Hello everyone. Welcome to Bambatha Kamancaza TV. I'm here to update you of what was happening on Inimba namhlanje. Mhla ka-26 Agasti 2025. UZoleka bakithi uvuka embhedeni kade elele uma ethinta eceleni kwakhe akukho umuntu eceleni kwakhe. Avuka ahlale ngezinqa athathe ifoni yakhe uma ethi nhla imessage kaLazarus embhalelile. Kade kusenjalo kuzongena noqhawekazi emnyango ezombheka wangena bese emtshela ukuthi izolo kade efika akangamfica lana endlini ubese esho ukuthi ube ne-meeting late noLazarus. Uqhawe ubesembuza ukuthi uzizwa kanjani yena ngayo yonke lento. Washo bakithi uZoleka ukuthi uzamile kodwa uhlulekile. Wabe esecela noQhawe ukuthi amxolele. Wathi uQhawe ubonile ukuthi uzamile futhi kukho konke ubongukuthi ekugcineni ukwazile ukuthi akhethe yena self. Hhayi okunye wazikhalela bakithi uZoleka ngoba evukwa umunyu wamduduza uqhawekazi. UThulani uyobona uHlathi lana ahlala khona uyayijaja indawo ehlala uHlathi. uHlathi uthi akuwona kodwa umkhukhu. Wathi uThulani noma kunjalo na ufanelekanga ukuhlala endaweni ekanjena. Wabe esehlala phansi uHlathi ebalisa emtshela ukuthi emzini wakhe uxoshiswe okwenja. Okubuhlungu nakho konke uxoshwe ngunyana wakhe. Kwamthusa lokho bakithi uThulani wakhala bakithi uHlathi waze wabalisela nokuthi izolo lokhu ube nonkosikazi nezingane kodwa manje akasasele namuntu. Wathi uThulani khulileka usakhona yena akayindawo. Wakhala uHlathi hhayi kancane waze wathi uThulani wayi-wrong lo muntu wathi indoda ayikhali ngoba usuke engazazi izinhlungu indoda esuke ibhekene nazo ngaleso sikhathi. uHlathi utshela uThulani ukuthi uZoleka usamthanda. Wathi uThulani kuyo yonke into esedlulise kuyona. uHlathi uzobona uZoleka e-ofisini lakhe hhayi amhlalise phansi uZoleka bakithi ebese uHlathi eyasho ukuthi akazile ukuzola kodwa uzotshela uZoleka ukuthi usamthanda. Ucela baphinde bazame. Washo nokuthi usazoba yindoda lena ayidingayo uZoleka. Wavele nje uZoleka wathi usulate. Wathi ubamba izandla zaZoleka uHlathi uZoleka wasidonsa izandla zakhe. uLinda usengene kwi-dating app ngoba ebone ngathi lento yakhe noLwandle ukuzichithela isikhathi nje nokulimaza inhliziyo ngoba yena uzothi esekhethile kanti uLwandle akekho lapho. Wase ezingenela kwi-dating app ngoba efuna umuntu kanti uzoqhamuka uLwandle emva kwakhe azambuza ukuthi usumuve on elikanjena. Ahleke uLinda bese ekhombisa uLwandle ogaya sehlangene nabo amkhombise uyambona nje ukuthi uLwandle unomona. Uma kaZoleka nobhuti kaZoleka bafika lana emzini kaZoleka engazi ukuthi bayeza. Uma ebabuza ukuthi kwenzenjani bese bayasho ukuthi bathole i-call from kwaMabandla bebatshela ukuthi kune-meeting kusasa. Wavele wathi uZoleka abafanele beze khona namhlanje ntambama. Waze wathi if bengafiki namhlanje akukho meeting yena kwakhe kusasa. Bafika bakithi abantu bakaMabandla bese yababuza uZoleka ukuthi nifunani. Athi usisi kaHlathi wena ntombazana uyazi indawo yakho namanje. Avele athi uZoleka kukwami lapha sisi angeke nilokhu niphuma ningena lapha ngendlela eniyithandayo. Waze washo ukuthi umshado wami nobhuti wakho uphelile. Wavele wathi uNtsikile loya msebenzi wawenziwa kwakubikwa ekhaya lakoMabandla. Wavele wasukuma wafonela u-Amos wasukuma waya ngasesibayeni bamlandela. Wafika watshela u-Amos ukuthi akakhiphe iziponde ezisesibayeni anike abakaMabandla bahambe nazo. Bamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification bell nokusubscribe noma usho umbono wakho. Bye.